Ngibingelele nawe dadewethu. Asiqale ngele with the apology that you made, Macingwane, relating to the court as well as to Mr. Julius Malema. Of course, this was after you were found guilty. Ubonile ukuthi mhlawumbi ke ndibona ne-statement that you released ukuthi uyibonile iphutha nokuthi ubonile ukuthi you've got to apologize. Ukuhlonipha umthetho wesisekelo wezwe laseNingizimu Afrika, asibona amameli sonke futhi akuthina sinemali yokuthi siqashe abameli. Mina ngaqoma ukuyimela ngoba kukho amaphepha afika kimi, ngabona on social media mina ukuthi lo mnumzane lo usengibophile, yabona. Manje mayisengibophileke, ngase ngihlonipha mina ukuya enkantolo ngomhla ka-19 kuMay, elapho ke engafike khona ngathola ukuthi kune previous judgment ekhona, and then ke base besho ukuthi mina ngithi ayingathathwa final ngaliphi. Konke lokho mina ngangakwazi ukukhuluma nje iqiniso, ngangazi yonke leyo nto leyo mina, ngoba kwayinhlamba lezo ayisho ukuthi mina ngimthuke ngazo. Kuyangimangaza mina umnumzana uMalema ukuthi usekubone nini lokho, ngoba uyi-role model yawo wonke umuntu okhuluma umathanda wakhe la eNingizimu Afrika, kodwa yena akasahambi inkantolo. Kodwa ke ngoba washo vele ukuthi inkantolo igijima entendeni esandla sakhe, sibonile nomngani wakhe omkhulu ophinda abe ummeli wakhe futhi eqokwa esikhundleni esikhulu sokuba yijaji. Ngeke sisho lutho ke uma kuyithuba lakhe lokuthi ajakaje emagcekeni aseNingizimu Afrika, kodwa okubalulekile kumina ukuthi ngiyihloniphe inkantolo. Inkantolo ke yona ke ngizoyihlonipha ke ngize ngiyosithela, ngoba eke iyona independent body okufanele ibe njalo. Uma kufanele ku-appeal, kuyo-appeal, kodwa iqiniso sekuthenini mina into eyilandela umthetho kakhulu, njengoba bekwenzeka kulesigaba lesi engibhekane naso, bengakwazi konke lokho. Mina ngifocus ekumasheni eke ekuthenini ama-illegal immigrants aphuma phele kuleli zwe, okunye nokunye kusifica ngendlela. Macingwane, kodwa ke lama statement le obuke wakhuluma, ingathi zezona nje ibisizathu sokuthi umnumzane uMalema ahamba aye enkantolo ngendaba yokuthi bese kukhulunywa nangendaba zemali nokuthi kunemali ezithathiwe kwi-drug lords. Uyakusola lokho wena? Engingakusho ukuthi bekungakafiki esigabeni sokuthi kuyiwe criminal court. Engicabanga ukuthi esigabeni solokhu sokuthiwa uhudulelwe phansi isithunzi sakhe, lokho kulungile, sikuhoxise, ngikuhoxise lokho ukuhudulelwa phansi kwesithunzi. Kodwa lokho okungasho futhi nangokwenkantolo ukuthi lokhu engangikusho mina ngangi-wrong ngakho. Inkantolo ithe ngihudulele isithunzi sakhe phansi, ngangayihlonipha futhi nenkantolo, ngadonsa isithunzi senkantolo phansi. Ngakho-ke ngixolisa kuyena ngokumhudulela phansi ngesithunzi sakhe, ngiphinde ngixolise nakwinkantolo. Kodwa futhi lokho kungasho ukuthi mina lokho engangikusho ke kungamampunge. Akuwona amampunge, ummiso nomatshana akuwona amampunge. Uzama ukuthi, Macingwane, ukuthi uzwile ukuthi inkantolo ithi you've got to apologize. Ukona lokho okwenzayo manje, kodwa lokho okushilo wona, you still stand by what you said? Okushiwo inkantolo ngiyaxolisa kukho, nokuthi inkantolo ingiphoqelela ukuthi ngixolise kuyena, ngiyakwenza lokho, ngoba kufanele la inhloso enkulu la ukuthi focusa ukuthi kufocuswe kuthiwa kuboshwe uhlanya lasemachunini ungizwe, kuyekwe ukubhekana nale mpi esibhekene nayo yabantu abagcwele ngokungemthetho kuleli zwe, abathathwa nangamazwe abo kumanje, abenza ubugebengu usuku nosuku, akhuthala amaphoyisa, kwatholakala 1 billion worth of drugs elapha nalokhunjaneni emngceleni. Izinto ezenziwe ama-ordinary citizen lawo afana nathi nophakela umthakathi noJacinta eke angena budget, angena eke lokhunjana, angena ama-resources. Kodwa thina njengamanje kunoma sesekwe eke sibonakala siphazamisa isystem yabantu abathize, sekufanele siyobhadla ejele. Mina ngesingami angifuni ukuqamba amanga, mina ngihlonipha umthetho waseNingizimu Afrika, ngihlonipha nabantu esinabo ukuthi singahlukani. Kodwa ngesingami mina nginankinga mina nokuboshwa nanokufa, and I remain that izolo, namhlanje, nakusasa, nakusasa futhi. Kodwa ke ngokuhlonipha inkantolo nomthetho kulungile ngiyahoxisa. Kodwa khona iyodibana isikhathi lukaNtombela. Naye lo. Kodwa ke kodwa Macingwane ke kodwa ke ingabe uyaxolisa for example ngokungazenzisi? Angikwazi ukuhlukanisa ukuzenzisa nokungazenzisi ngoba umuntu uma ethi uyaxolisa awukwazi ukuyomgubha ngaphakathi ukuthi uyazenzisa noma akazenzisi. Ngokweqiniso lonke uma sengithe mina ngiyaxolisa akuthathwa lokho engikushilo mina. Kodwa kungabukakali ukuthi mina funa ngidabukise mina ngize ngigxaza amafinyila-ke kuze kubonakala ukuthi hhayi ngiyayisola. Sengishilo ukuthi hhayi ngiyayisola, ngiyaxolisa. Ngale warrant esizwe ukuthi ikhona manje mhlawumbe uke waxhumana nabameli bakho nibone ukuthi izosombululwa kanjani manje njengoba sowuxolisile manje? Abakulungisa abameli lokho ngoba abakhona abantu abazama ukuvolontiya ngoba mina ngingammeli mina. Mina ngiyimele mina noba ukhuluma nami ukhuluma nokugcina nje yabo. Ngiyimele mina kodwa kubalekile ukuthi uma kuwukuthi lokho kuphoqa ukuthi ngigcine ngiyobhadla ejele anginayo inkinga yalokho. Ngoba iplan yabo sebeshilo ukuthi iplan yokuthi mina ngifike ngibulawele khona ejele bazoqoleka imali ibukuwona amazwe angaphandle. Siqhubeka thina simashe silwele izwe lobabamkhulu bethu ngoba lona solulwela khona peacefully futhi ayikho nento eyodwa ezokwenzeka ngisho nangomhla ka-30 ngeke kufe ngisho iglasi. uNkulunkulu nobabamkhulu bethu bavukile emalibeni nabaholi balelizwe bazokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into siyenza ngokomthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika. Asihlehli. Mangiyobe ngiyiphakathi ngifile, my spirit will rise again. So mhlawumbe ke phakade ubona ukuthi lokhu kumeyelana nokungajiswa kwabantu, kungajikiswa abantu bokufika abangena amaphepha konke lokho okwenzekayo? Kunjalo nje ngoba mina wathi ngiyi smallest boy ever. Ngiqale nini uthuka abantu abangaki yena? Yena uthuka abantu abangaki? Yini ezokhetha intuthwane yimina ebona ukuthi ifanele ukuboshwa umuntu ongelutho? Angithi mina ngilutho kuyena. Yena udumile unemali mkhulu yabo. So ke manje ke ngiqale nini mina ukubaluleka kuyena? Uma uyibuza lo mbuzo nje. Okwesibili zingakanani umonakalo owenzekile kuleli zwe? Angithi yena vele ke kuyonke lamazwe angaphandle unobudlelwane nawo, ngisho iqembu lakhe ligcwele kulawo mazwe angaphandle. Usuthi manje ngeke asakushintsha avumelana ngakho nabo. Ngakho-ke yingakho-ke eqhubeka nale ngqondo yakhe-ke efuna ukukhanda ukwesatshwa, ufuna ukukhanda i-dictatorship in this country. He will never succeed. He must rather kill me. He never succeed. We are here now. Manje ke thina ke ngeke sivume ukudisfocuswa uye lo. Ukusithi phakade ukuthi liyaqhubeka ke imashi nge-30 kaJune, nimile nje, ayikho into ezodifocusa lapho. Usushilo nje ukuthi ubona ukuthi lezi zizathu ezithathiwe manje mhlawumbe zizozama ukunideraila ke ngesingisi ukuthi mhlawumbe imashi ingaqhubeki. Besike sezwa futhi kwi-minister in the presidency esithi akuna shutdown ezoba khona nge-30 kaJune la e-South Africa, kodwa imashi le nithi iyaqhubeka. Ngizwile futhi nokuthi mhlawumbe kusasa eBinoni, kusasa okanye ngoMvulo ikhona imashi ezoba khona eBinoni, and sekunamalungiselelo kwabantu abafana nani nje ukuthi iqhubeke leyo mashi leyo. Noma kanjani sobe sikhona eBinoni, ke siyovala thaqa ngokuthula noxolo. Wena wabona abalandeli beKaizer Chiefs kuthiwa abafana bokuthula noxolo. Kunjalo futhi ngeke size sivume ukuthi sidefault ngoba ama achievement achievwe ile March and March eke uJacinta nomfoka Ndabandaba nomlando wasemachunwini eke izinto engakaze zenzeke kuleli izwe since the dawn of democracy. And ukuba peaceful naye lo uShabeni akayeke lo mama lo ukuthi angene ko TV esebenzise ama state resources ehubhuza amanga. Akukho shutdown esiyiplanile lana, akukho unrest esiyiplanile, akukho xenophobia in this country. We are the peaceful country ever and the most welcoming nation ever. So siyayicela bakwethu ke ukuthi benze isiqiniseko sokuthi ke abangahlulwa ipolitiki, behlulwe ukuphatha izwe. Thina-ke siwumphakathi siyisukumela as normal civil organization, silwa nento esihlukumeza sonke. Uhleli lapho nje dadewethu, nawe uhlukumezekile, uMiso noMatshana nawe uhlukumezekile, akekho ongayiboni le nkinga, kodwa babengazi ukuthi eke izolungiseka ngale ndlela esisukume ngayo thina. They never see it coming. Now it's here. They must accept the challenge and they must accept it non-politically, non-violently and peacefully. Esizomasha iviki neviki kuwo wonke amadolobha aseNingizimu Afrika, eke nakuwo wonke amadolobha, sithi akusukuma wonke umuntu koLimpopo, koPolokwane, ko-North West, e-Cape Town, yonke indawo, akukho la singezukuya khona. Siyacela ukuthi iNingizimu Afrika ibambele yona ukolobha izwe layo ngokomthetho. Sicela nezigebengu, njengoba bese besiqhatha nabantu baseLisuthu, bengiyolamula impi lapha, kuqanjwa amanga, abantu abayizigebengu beqamba amanga bethi eke abantu abakhuluma isiSuthu bazoba i-target njengoba kumashwa. Ayikho into enjengaleyo. Uma iculo lesizwe laseNingizimu Afrika linolimi lweSuthu ethi Burena Buruka, ekhombisa ukuthi as a part of the official languages yalelizwe, and u-70% wabantu abahlala eSoweto abeSuthu, ayikho-ke indlela yokuthi thina singaba ne-violence, thina singaxosha abantu ekulelizwe abakhuluma ulimi lwesiSuthu noma olwesiPedi. Amanga lawo, yingoba baplane bona labo sopolitiki ukukhoza i-division amongst us and bekhoze i-violence, bese beyithatha beyinameka kuthina. Ngeke kuze kwenzeke. Umdali wezulu nomhlaba namathongo babamkhulu bethu angeke ayivume leyo nto. Kodwa usakhumbula nje phakade ukuthi ke wabizwa enkantolo, ngicabanga ukuthi kwakungo-1 for elagama elithi asikhale? Yebo. Uyakhumbula-ke? Siyakhala namanje, siyakhala manje. So-ke manje-ke ama-South Africans ahleli lapha emakhaya, ngiyazi ukuthi nomama uNgobese uZuma naye beke wakhuluma ukuthi, ngiyibonile ividiyo yakhe ikhuluma ngokuthi akuzukubakho violence, akunamuntu othi makuhanjwe kuyoshawa abantu nge-30 kaJuni. Abantu bangathemba kanjani-ke, because this is not the first time ke ephakade akagugi ukuthi kubizwe enkantolo kuthiwa awukuzophendula nje ngendlela? Awu, angibiza kahle, nkosazana emhlophe njengehlabathi zolwandle. Awu wena ogeza ngenhla, mina ngiyaphuza ngezansi. Awu, phakade kagugi akanjengamakhosi asendulo. Ngingaqinisekisa dadewethu kulokho ukuthi nakanjani kwakuyi different matter leyo. Sasilwela ukuthi an 8 year old man isikhathi sokuphuma ejele noma kuthiwa woneni emhlabeni, kodwa i-freedom fighter ayikwazi ukuthi ingaboshwa. Sasilwela lokho thina, futhi nakhona sakulwela peacefully. Akekho umuntu wathuma abantu ukuthi bawuthwala amafriji ey'tolo. So ke manje ke uhulumeni naye ke uyazi ukuthi lokhu kwadalwa yini, yingakho inkantolo yangithola kungenacala mina kulokho. Eke mina ngathi ayikhale iy'ngane kaZuma, eke ubaba uboshiwe. Eke zasukuma ke zakhala ngempela, isililo sezwakala eNingizimu Afrika, ubaba wagcina ephumile ejele. Namanje-ke eke sisho njalo, sithi abantu bokufika abangekho emthethweni abasenzele nje uxolo, behambe kusemanje, ngoba mina ngiyaqala abantu abalenyanya kangaka izwe labo, abalinyanya kangaka vele kula mazwe lawa, ngendlela udoti ngawo la mazwe, uhlupheka ngisho isigwili kulawa mazwe, amalundu akhona ayahlupheka. Ngakho-ke leli lezwe ney'nyosi elabantwana bethu ney'zukulwane zethu, abakwazi ukusuka le bezosonela leli zwe leli, benza ubugebengu kuleli zwe, bebulala abantu bengatholakali. Uphi uDJ Warras? Uphi Lucky Dube? 2006 ebulawa yibo laba abantu bokufika abangenamaphepha. Manje ke izinto eyibambekayo kuleli zwe, eke ngisho umongameli imali abeyifuye lapha kuye intshontshwa abantu bangaphandle abangenamaphepha, ayifuye lapha emzini wakhe, eke amadola. Ima-ke, bamchunu, njengoba-ke usuxolisile ke manje, will you be handing yourself over to police? Ake ngicacise nje leyo ndawo leyo, okanye nisaxoxa nabameli? Sizokhuluma nabameli, ngizoza ngabameli mina noma ngizothola lona ucingo, kodwa ke mina ke angiyena kumuntu ozo-waste-a. Uma kudingeka ukuthi mina ngiyinikele emaphoyiseni, ngizokwenza lokho, ngizothola i-guidance yabantu abazomthetho, number one. Kodwa uma kufanele mina ngisukume manje mina ngiyoyinikela emaphoyiseni, angeke mina ngilokhu ngi-waste ama-state resources. Kodwa engingakusho mina, uma ngiboshiwe Ngiyacela iNingizimu Afrika ihlale phansi ibambe umthetho, ingaphunyuki endleleni nasenkambisweni esiyibhekile yokuthi abokufika abangenamaphepha abahambe. Ngicela basukume bakhuthale kakhulu kunakuqala eke ukunoma bona baphula umthetho egameni lami noma babulala babulalane bodwa egameni lami, abavele behloniphe kube sengathi impela ababonanga lutho, kodwa bona bakhuthalele ukuthi inhloso yethu yini. And mhlazana ngiphuma futhi nami ngiyoqhubeka lapho, ngoba nginethemba lokuthi asifani sonke, asifani sonke. Khona abangeke bevume ukudayisa ngomphefumulo kaNgizwe khona esejele, eke khona abangeke bevume ukudayisa ngomphefumulo kaNgizwe. And then mase ngiphuma futhi lapho siyaqhubeka nomsebenzi, siyoze silikhulule lelizwe emaketangweni alaba abantu abazonde izwe labo. Lo mfana mina ngimazi ukuthi unjani ingqondo yalo mfana. Khona umuntu ozonda ukhalo lwakhe, azonda abantu bakubo, athi abantu bangaphandle ibona babalulekile okudlula bakwabo. Hayi bakwethu, akuyayiwe evotweni, ngiyoke ngibone nanka amehlo ekagombombo. Mlando, siyabulela kakhulu ngesikhathi sakho la ku-SABC News. Siyabulela. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu nkosazana. uNkulunkulu angigcine lapha ekhaya lami elikhulu kwa-SABC, ila engafunda khona ukuba umuntu. Nani niqhubeke niyibambe, nihloniphe inhlangano ke yase SABC eNingizimu Afrika. I love you. Siyabonga kakhulu phakathi. Thank you very much indeed to a social activist as well as media.